Emhlabeni lapho ubuhle bukhonjiswa ngezinwele zokufakelwa, uDokotela Gladys Nethengwe oneminyaka ama-71 akekaze afake amakhemikhali ezinweleni zakhe. Useshaye ngezinwele zendalo iminyaka engama-55. uNethengwe uthi izinwele zendalo nesikhumba kukhombisa ukuzigqaja kwabesimame base-Afrika. uNethengwe oneziqu ze-PhD ezisesigabeni sobudokotela emkhakheni wakwa-humanities uqhuqhuzela amantombazane ukuthi anganwebi izinwele zawo ngamakhemikhali kunalokho awagxile emfundweni. While I was still at the tertiary, people used to say your head is too big. We cannot spend our time pleating you. Then I said, no, it's fine. After all, I didn't come here for pleading or for doing this. uNethengwe ushayele ihlombe uzime wakulelizwe ngokuba isibonelo esihle. Ushudufhadzo made us very, very, very proud because from the look of things, you can even see that she grew up the way how Venda children are grown up. Kulindeleke inhlokomo esigodini sangakubo uma uMusida esetheleka kusasa.